mangabe eshona khona uSenzo ngendlela okwenzakala ngayo wathwebuleka. Ukuthwebuleka kwakhe kwenzakalani? Wabe seya esigodlweni, uspirit sakhe sayisigodlweni. Mase sesigodlweni sasesiqinisa lengane ke, sasesifihlwa kulengane ayizalayo ekuthiwa uThingo. Leya ngane yonke okudlala njengamanje kwaqiniswa sikhona. So manje mawuthi uzovele ulwe icala kaSenzo Budlabha ulilwe ngeenga ngeke uzulunge. So into eshaya uTefo nesibindi, kodwa isibindi sakhe engathi singalawula ugcine sisebenzisa ngendlela engahlelekile isibindi. Good ukuthi unesibindi, good ukuthi into iqonda ngqo. Kodwa noma ungaba nesibindi esinjani, ungabi nesibindi esifana nesikaTefo. Ungabi nesibindi esifana nesikangizwe emchunu. Ilezi ibindi lezo eziba ingozi, ilezi ibindi lezo ezikuvalela indlela. Asifuneki isibindi esikuvalela indlela. Funeka isibindi esikuvulela indlela. Uthi mawuthi uyabona mina sami isibindi. Esami isibindi 1 si approve emhlabeni sa approve emazolweni. Umuntu ongathi uvalela mina indlela. Ugobela wabo uNkulunkulu namandla ami. Alapha ya edameni. Angadila naleyo muntu decisively. Angadila naye ngoba yindaba ngiyazi ukuthi mangabe mina ngiba nesibindi angibi nesibindi ngoba yabona ngine-enga noma khona mangikhuluma eqonde ngqo ngikhuluma nayo ngoba ngisuke sengiyitholile iapproval from esigodlweni sami ukuthi yes ngayisho leyo nto, yes izoliwa. Mase kuthiwa yes izoliwa kushiwe esigodlweni ayisekho into engangivimba. Kodwa akuvele nje ukuthi angikhuluma into ngivele ngikhuluma. Mina ngithola iapproval from esigodlweni. Mawusuthi uyangi-attacka wena. Kufana nentatheli mayibhala story. Intatheli mayibhala story ithola approval from ama-editors. Masu i-attacka intatheli, usuke ungasa-attack intatheli as an individual. Usuke usu-attacka ilokuzana, usuke usu-attacka i-media lekuyona, usuke usu-attacka ama-editors. So attacking company on its own. Ingakho intatheli bayibhala story kambi akuyona eqasha abameli bengabe sekuyosemakhothe baqashwa inkampani. Ngoba siya approve waqala istory sentatheli. Si approve obani ama-editors ngokuhlukahlukana kwawo amele inkampani ye-media leyo. So mina mawubona mina ubona uNkulunkulu uqobo ngoba mina ugobela wami uNkulunkulu. Mina ngiyindodana kaNkulunkulu, mina ngiyindodana. Okusho ukuthi ayikho into engayenza uNkulunkulu engavumile, ayikho into engayenza amandla ami edlozi lasemanzini ngisho edamini lami ngisho olwandle engavumile. Ungaboni sengikhuluma la is because singine approval. Njengoba sengikhuluma ngale nto le ngikhuluma ngayo le yabantu abavotiswayo kusasa kuzokhalwa. Ingoba ngine approval ukukhuluma ngale yonto njengamanje. I-approve ithi ngikhulume ngayo ngoba yindaba ama challenges abhekene nayo. Kade i-idea yengqwele ibikade brilliant. Kodwa ishawe ama challenges. Initially labafana bebene idea enzima base beshawa indlela abenza ngayo izinto. Kodwa izinyanga bekumele yibone ukuthi la kune challenge. Izinyanga zenzile bekumele zibasiza abafana ukwenza lento ihambe ngendlela. Hayi ukuthi zona zigaxele mase kugaxeliswa abantu bekuthiwa bave. So noTefo ke ienga kaTefo nesibindi sakhe asihlelekile. Ulwa impi kanti akanawo amandla wokuyimela impi. Wakwayini impi? Kodwa ama powers wokuyimela ungenawo. Ngeke. Ngoba one impayilwayo njengamanje uSenzo ungakobani. uSenzo kwamanje akekho ngakubo kwabazali bakhe. uSenzo ungakokheli. Yindaba ngithi uSenzo ungakokheli. Ingoba since uSenzo ashonele endlini ayikho into etheni abayenzile abomndeni bethi bayamlanda walandeka. Akalandikanga. Akalandikanga. Hayi, lo engushoyo ukuthi akalandikanga nakho futhi kuko approve ukuthi ngakusho. Akekho futhi ongangiphikisa futhi akekho ongangithakatha lapha. Akalandikanga. Uyolandeka nini? Kuyoba nengqinamba kumlanda. Kuyomele kuvakashele lengane yakhe kuthi uThingo ivakashele kaMeyiwa. Ukuvakashela kwaleyo ngane kobe kuvakashela uSenzo uqobo. Inkinga leyo ngane akulula ivakashele ngoba yindaba uma wayo uyazi ukuthi lengane iuSenzo. Uyakwazi lokho. Ukhela uKhumalo nje uyawazi amandla kuThingo ukuthi angakanani. Uyawazi amandla kuThingo ukuthi uSenzo ube esengena kuThingo. Uyakwazi ukhela uKhumalo lokho. Uyakwazi lokho. Akakwazi lokho. Yabo. So akulula ukuthi ayithathe athi hamba uyekini. Ngoba ngathi uThingo eyakaMeyiwa kubo kuzokwenzakalani.
uSenzo uzobe seya kaMeyiwa. Beya kaMeyiwa uSenzo sekwenzakalani? Sekuvela amahlazo ke wonke enzakala lapha endlini. Enzeke endlini. King Bhaka ukhona yini umuntu ngokwakho wangena lapha yana wadala umonakalo waze walimaza? King Bhaka uthini wena ngokwakho? Ngithi mina ngokwami akekho umuntu owangena. Akekho umuntu owangena. Kodwa ngoba udaba senkantolo yonke into izoxoxeka ukuthi kwenzakaleni, yabo. Wonke umuntu uzoxoxeka. Wonke umuntu lento izoxoxeka. Ngoba vele udaba manje lilapi senkantolo. Angifuni ukuthi into ethi kodwa ngeke mina nginikele ngepower yami ngithi khona umuntu owangena akekho umuntu owangena futhi ukhele Khumalo akayidonsanga itrigger. So angifuni lokuthi ukhele ubulalile kodwa futhi akekho umuntu owangena. Futhi ngoba once wathi ukhele wadonsa itrigger icala uzolilahla ke lapho. Kodwa mangalandela kahle ukuthi ubani owafika ethukuthele eganuni wabi iyo hambi igcina ifikile akusewona umsebenzi wami loyo sokumsebenzi wenkantolo ke loyo ukucaka ukuthi konzakalani ubani wafika. Kodwa nami wonke umuntu mfethu hayi ake ngiyibambe lapho futhi ngoba vele lisenkantolo la. Uzuba nami uzafika usuku lokugcina. Uzuba nami hey, hey, hey.